أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا. صدق الله العظيم. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kule verse yeQuran engiyikhothile uAllah uthi ngempela labantu laba abenza zonke leinengiso lezi uAllah umdala weinsuku angayifuni babengacabanga ukuthi ngelinye ilanga bazobuzwa ngokwezenzo zabo. La yarjuna innahum kanu la yarjuna hisaba. Ngempela labantu laba bengacabangi, they were not thinking that one day they will be questioned, bazobuzwa ngokwemisebenzi yabo. Bebengacabangi lokho. Manje leyo langa lelo mangabe selifika sebesenkingeni. Into abayenza wakadhabu bi ayatina kidhaba. Bathatha izimpawu zikaMdali, zonke izimpawu lezi sezibaliwe, ilanga nenyanga nelanga nemvula nezitshalo nokudla esikudlayo nemizimba yethu, icubu zemizimba yethu, konke lokhu nina nakubona ngathi uMdali ubesangene mayedala yonke lento lena. Ngithi uthi uMdali lalelani-ke ngokwenza kwenu lokho fadhuqu, nambithani nizwe ipunishment kaMdali. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Nambithani-ke manje isijezo sikaMdali esibuhlungu esiloku siqhubekela phambili. Ayikho enye into ezokwenziwa kini namhlanje ngaphandle nje kokujeziswa nje kuphela. Ngani? Ngoba nenzeni? Lalelani ukuthi nenzeni. Ngisafunda yona encwadi yabaLevi 19. Lalelani izinto uMdali athi ningazenzi nina enizenzayo. Eniwela kuleli verse leli engilikhothayo. Uthi uMdali nenza ngathi nanenza nini emhlabeni sengathi angeke lifike leli langa lokwahlulelwa. Ngakho-ke asikho vele isidingo senu sokwehlulela ukuthi niye esihogweni straight direct nidonsane ngoholoko kanye nalaba ade nibakhonza nilandelane. Wena owabona impumputho idonsane ziyowela olwandle kuyobe kunjalo ngelanga lokwahlulelwa. Akusho mina, kusho umbhalo ongcwele. Lalelani ukuthi uMdali uthini. Leviticus 19 ngicela ku verse 1. uJehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli uthi kuyo, niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. uJehova unjani? Ungcwele. Nani niyakuba ngcwele. Yilowo nalowo makahloniphe unina noyise, nigcine amasabatha ami, nginguJehova uNkulunkulu wenu. Ningaphendukeli kuzo izithombe, ningazenzeli onkulunkulu. Labantu abathi bagcina amasabatha namhlanje kodwa bakhonza abanye onkulunkulu, abasawagcinanga amasabatha. Umuntu ogcina isabatha umuntu osabathayo kodwa angakhonza abanye onkulunkulu. Lo ogcina isabatha bese banabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, akasaligcinanga isabatha, ulidelelile isabatha loyo muntu. Yilowo nalowo makahloniphe uyise nonina, ningaphendukeli kuzo izithombe, ningazenzeli onkulunkulu ababunjiweyo, ngikuJehova uNkulunkulu wenu. Nxa ninikela kuJehova ngomhlatshelo weminikelo yokuthula, anonikela ngawo ukuba namukele. Uyakudliwa ngosuku lokunikela kwenu nangakusasa. Uma kusele okuthile kuze kube lusuku lwesithathu, kuyakushiswa ngomlilo. Uma kudliwa nokuncane ngosuku lwesithathu kuyisinengiso, awuyikwamukeleka. Subhanallah. Mawuya ku verse 11 ithi ningebi, ningakhohlisani, ningaqambelani amanga. Uzwile? Ningebi, ningakhohlisani, ningaqambelani amanga. Nina-ke enikhonza loyo muntu loyo okhonzwa yini enimaziyo uniqambela amanga,
nani niqambelana amanga, nani niyakhohlisana, niyeba neba imphefumulo yabantu ngokuthi nibakhohlise ukuthi bakhonze abanye onkulunkulu. Nalowo muntu loyo ovuma ukuthi nimkhonze, nani nina enimkhonzayo ningabakhohlisi, niqambelana amanga, umdala uthi ningakwenzi lokho. Ningafungeli igama lami amanga, ningafungeli igama likaNkulunkulu amanga, uze uhlambalaze igama likaNkulunkulu ngikuJehova. Ungakwenzi lokho.